We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngingowesifazane oboshiwe eboshelwa icala lokudlwengula. Le cala engiliboshelwe ngalenza ngihlangene nabangani be-boyfriend yami. Ngaboshwa ngashiya ingane ena-3 months. Ngiyazisola kakhulu ngesenzo sami sokukhohlakala engasenza ngisenza komunye umuntu wesifazane. Icala lenzeka khabo boyfriend la ngangihlala khona naye uboyfriend. Sasihlala ngokuxabana njalo mina no-boyfriend ngoba ngase ngize ngathenga nemvubu engangimushaya ngayo masixabana. Kwakungekho ukuthula othandweni lwethu. Sase sino 9 years sithandana kodwa ukujabula kwakungekho ngoba sasiphila ngokuxabana njalo. Icala lenzeka ngenkathi mina no-boyfriend sishintshane ngamafoni. Wathatha eyami waya nayo emsebenzini washiya eyakhe kimi. Inkinga yaqala mangingena ku-WhatsApp. Ngafica i-conversation yakhe nenye intombazane shuthi kwakuyi-ex yakhe bekhuluma ngokulungisa izinto baxolelane bathandane futhi. Ngazenza uboyfriend ngakhuluma nayo intombazane. Ngathi ayize endlini ka-boyfriend. Nangempela intombazane yafika. Yathuka kakhulu mayivulelwa yimina umnyango. Yathi izama ukujika ngayicela ukuthi ayingene ngifuna sikhulume njengabafazi. Yagcina ivumile ke. Yathi nje mayingena ngakhiya umnyango. Yabuza ukuthi uphi uboyfriend. Ngathi akekho usemsebenzini. Ngayitshela ukuthi ifoni ka-boyfriend ikimi. Ngase ngiyibuza ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo. Yangitshela ukuthi angibuze umuntu wami yena ayikho into akazongitshela yona. Kanti futhi yena wazi ukuthi mina ngihlukene no-boyfriend. Futhi nje kade sahamba sinengane asisahlali sonke. Konke lokhu ikusho ngokudelela. Futhi yaze yasho ukuthi kanti mina ngihleleleni ngoba ngiyabona ukuthi angisafunwa lana. Ngavele ngadinwa kakhulu. Ngadonsa imvubu nomese. Ngayihlaba kayi-1 yawela phansi. Ngase ngiyibhaxabula ngayo imvubu. Kwathi nje ngisayivalele intombazane kwafika abangani be-boyfriend yami okwase kungabangani bami nami ababili babafana. Bangincenga bathi ngibavulele. Angithi ngafonela oyedwa kulabafana ngamtshela ukuthi intombazane ifikile landlini yangidelela ngase ngiyayilimaza. Ngagcina ngibavulele ke. Mabengena endlini bababaza kakhulu ukuthi sengiyilimazile intombazane. Ngcono bayidlwengule qede siyibulale. Nangempela ngabona kuyisu lokho. Bayidlwengula intombazane nami ngikhona ngibuka idlwengulwa. Ngaze ngathatha ividiyo beyidlwengula ngayithumela ku-boyfriend ngokwami ngangithi ngimuzwisa ubuhlungu. Sagcina singayibulalanga intombazane okuyinto engiyibongayo. Sayithatha sayihambisa ngemoto ngakubo. Uboyfriend wabuya emsebenzini ethukuthele egane unwabu.
kanti ufika nje sekulate kade siqedile esasikwenza. Wafika wangibuza ukuthi kodwa ngiyenzeleni into ebuhlungu kangaka. Wabuza ukuthi simenze njani umntwana wabantu. Ngase nami ngimubuza zonke lezi zinto bengizitshelwa ile ntombazane. Ngambuza ukuthi yini aqambe amanga kuzintombi zakhe. Ngendlela wayedinwe ngayo akafunanga nokungiphendula. Wavele wabuza ukuthi simenze njani umntwana wabantu. Ngase ngimtshela ke ukuthi simlahle ngakubo. Akabanga sapholisa Maseko, wavele waphuma egijima eyakhona. Angazi ke ukuthi mhlambe kushuthi wamuthola khona kubo, ngoba kwandlula amahora nje ambalwa wabuya uboyfriend sekahamba namaphoyisa nayo intombazane kanye nomndeni wentombazane. Ngendlela ebabathukuthele ngayo bathi nje bazama ukungiphuthuma angivikela amaphoyisa. Ngase ngiboshwa kanjalo ke. Ngiboshwa nje landlini nginengane eno3 months. Okwangiphoqa ukuthi ngiyishiye kanjalo noyise. Ngahamba ke ngakusasa ngavuka kwathiwa ngiyobingelela imantshi. Nangempela ngaphinda futhi ngavuka ngakusasa sengiyo applyela ibail. Ngebhadi ke azange ngiyithole ibail ngoba kwathiwa ngiyingozi kanti futhi no boyfriend wabatshela ukuthi nginomndeni eSwaziland. So ngingabaleka ngiye khona uma bengangidedela. Icala ngalihamba ngingaphakathi. Oyedwa kulabafana wazibulala mase ngiboshiwe. Kanti omunye umfana ngamugcina esasekutrial. Kanti futhi necala wayeliphika. Ngiyaxolisa kakhulu kuwo wonke umuntu owahlukumezeka ngesenzo sami. Mina ngaboshwa ngabekwa icala lokushaya ngenhloso yokulimaza, necala lokuthumba kanye necala lokudlwengula. Kuwo wonke lamacala angilahla angigweba ngagwetshwa life sentence. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Please tell us what do you think about the story Saka Anonymous comment section. Please don't forget to like and subscribe. Don't forget to subscribe. Ukusubscribe abazalwane, it's for free. Awubhadali lutho.